Baba, egameni likaJesu, ngiyakhuleka ukuthi Nkosi namhlanje uzoba nendlela kuyo yonke impilo, akukho ukuvimbeka ekwehleni kokuphindaphindeka kwezibusiso kuyo yonke impilo ngegama likaJesu. Futhi ngiyakhuleka ukuthi namhlanje uzokhulula wonke umuntu. Uzokwenza umsebenzi omkhulu kuyo yonke impilo. Angeke sisafananiswa nangaphambilini futhi ngegama likaJesu. Sindisa imphefumulo namhlanje, vuselela imphefumulo namhlanje, busisa imphefumulo namhlanje. Uphulukise konke ukugula abantu abahlushwa yikho ngisho namhlanje ngegama likaJesu. Ngiyakubonga ngoba siyazi usuphendulile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. U-amen omkhulu. U-amen onesiqiniseko. U-amen osusa izintaba. Sekwenzekile. Ungahlala phansi, uNkulunkulu akubusise. Ngithe uNkulunkulu akubusise. Namhlanje sikhuluma ngezimangaliso eziningi ngokuthintwa kwaphezulu. Ukuthintwa kwaphezulu uzokuzwa empilweni yakho. Ukuthintwa kubonakaliswa empilweni yakho, ukuthintwa okuzosusa yonke inkinga ngegama likaJesu. Buka uMakru isahluko 6 uverse 55. uMakru isahluko 6 uverse 55. Bagijimela kulo lonke lelozwe. Baqala ukuletha abagulayo ngezihlaka. Lapho bemuzwa ukuthi ukhona. Buka uverse 56 uthi, kwathi nomaphi lapho engena khona, emizaneni nasemizini nasemaphandleni, babeka abagulayo emgwaqeni bamfuna yena. Lelo gama ukuze bathinte ukuba umphetho wengubo yakhe. Bonke abamthinta uzomthinta namhlanje. Unkosikazi wakho uzomthinta namhlanje, umyeni wakho uzomthinta namhlanje, izingane zakho zomthinta namhlanje. Abaningi abamthinta yena basindiswa. Ngibheke wena, ngiyajabula ngenxa yakho, basindiswa. Lokho kusho ukuthini? Bakhululwa. Zonke izinto ezazibabophile, konke ukugula okwakubahlupha, zonke izibopho ezazibabophele phansi, bakhululwa. Namhlanje ukhululiwe. Inkululeko. Ukuphindaphindeka kwezimangaliso ngokuthintwa kwaphezulu. Zintathu izinto esibhekayo. Okokuqala, amandla angahluleki. Okuthintwa kwakhe kwaphezulu angahluleki, angeke azahluleke empilweni yakho. Okwesibili, amandla angapheli, angavimbeki amandla afunwayo okuthintwa kwakhe. Uma ngabe ufuna ukuthi uNkulunkulu akuthinte, ngithinte Nkosi. Ufuna ukuthintwa,
lawo mandla angavimbeki azofika empilweni yakho namhlanje ngegama lika Jesu. Okwesithathu, amandla angenamkhawulo okuthintwa kwakhe kabili. Othize akathi kabili. 1 2 okuthintwa kabili. Ukuthintwa kabili namhlanje kuwe. Ukuthintwa kabili empilweni yakho, amandla angenamkhawulo okuthintwa kwakhe kabili. Uma ngabe kufika empilweni yakho, akukho okuzovimba izimangaliso zamandla kaNkulunkulu empilweni yakho ngegama lika Jesu. Okokuqala manje, asibheke okokuqala manje, amandla angahluleki okuthintwa kwakhe kwaphezulu. Buka uMakru isahluko 6, ngifunda uverse 54. uMakru isahluko 6 uverse 54. Ukuphuma kwabo emkhunjini, yena bona bamazi uJesu Kristu, bamazi yena umsindisi, bamazi yena umphulukisi, bamazi yena umhlengi. Ngenkathi umazi namhlanje uzokusindisa. Ngenkathi umazi namhlanje uzokuphulukisa. Ngenkathi umazi namhlanje uzokuhlenga. Uyazi inkinga zabantu ukuthi abamazi umehluko phakathi kaMaria intombi noJesu Kristu. Abazi umahluko phakathi kaPetru noJesu Kristu. Abamazi umehluko phakathi kwezinceku zikaKristu noKristu uqobo. Kodwa uma ngabe umazi yena, futhi wazi ukuthi kuKristu owakufela esiphambanweni saseKalvari, futhi ukuthi kuyena kuqhamuka insindiso yakho, insindiso izofika kuwena. Uyazi ukuthi kuye kuqhamuka ukuphulukiswa kwakho, kuzokufika ukuphulukiswa kwakho kuwe. Bese uverse 55, buka lokho bagijimela. Uyazi ukuthi mangabe wazi ukuthi ufuna ukukhipha imali ebhange, ubheka isikhathi sakho, futhi ibhange selizovala. Angeke uma ngabe uyidinga ngempela leyo mali, uyidinga ngempela lento ofuna ukuyithola ebhange, ngeke uzuhambe nje kancane uzihudula, ungagijimi. Ungenzi izaba zokuthi ufike lapho ngesikhathi. Babazi ukuthi uJesu Kristu ufikile emzinaneni. uJesu Kristu useduze kwakho lapho. Ufuna ukukuphulukisa, ufuna ukukuhlenga, ufuna ukukuphulukisa. Bese uma ngabe uzwa ukubizwa ukuthi uma ngabe ufuna uJesu ukubabe umsindisi wakho manje, ngaphambi kokuba umuqa uphele, uzosukuma bagijima kuzo zonke lezo zindawo. Baqala ukuletha abagulayo ngezinhlaka. Lapho bemuzwa ukuthi ukhona. Ngiyambonga uNkulunkulu namhlanje, awudingi ukuthi ugijime indawo ende. Lapho eduze kwefone yakho, lapho eduze kwekhompyutha yakho, lapho eduze komabonakude wakho, lapho unakho khona ukuxhumana kanye nathi, uJesu Kristu uzoyibonakalisa kuwe lapho, namandla kaNkulunkulu azothinta impilo yakho ngegama lika Jesu. Othize owaseZambia ngesikhathi esadlule wayenesandulela ngculaza. Odokotela ababemhlolile bamtshela ukuthi manje sekusesigabeni sokugcina. Wathola yonke noma waletha yonke imali yonke ndawonye, wathi ufuna ukuhamba ezelana eNigeria ukuba ngizomkhulekela khona engeza ukuthi ashone, ngeke uze ufe. Ngamtshela kumakhalekhukhwini ukuthi awudingi ukuthi uze, sesixhumene vese. Uma ngabe ngibiza igama lika Jesu lana eNigeria, lapho ukhona eZambia, amandla kaNkulunkulu azokuthinta.
Wathi ngabe kunjalo ngathi yebo, ungagcina imali yakho, ungayichithi imali yakho ukuthenga ithikithi, bese ngakhuleka. Akusiyo indawo okuyona ukhuleka kuyona, akusiko ukumemeza. Uma ngabe ukhuleka igama lika Jesu, uma ngabe sibiza lelo gama lingena ezindlebeni zakho, ukuphulukiswa kwakho kuzoqhamuka. Kanjalo sakhuleka, ngabe sengithi hamba uyozihlola, wabuyela esibhedlela. Ngakuba wenze uzelele, yayingasekho ingculazi. Yonke into yayisinyamalele. Ileyo ndlela kuzokwenzeka ngayo kuwe namhlanje. SasiseNamibia. INamibia ingaseningizimu ye-Afrika. Labo bazalwane eNamibia bayangizwa njengamanje ngoba sixhumene kanye nabo futhi eNamibia namhlanje. Kwakukhona lo mntwana owayinenkinga, ulimi lalungaphandle. Wayengakwazi ukuthi abuyisele ulimi ngaphakathi. Umama wabe esecela kuhulumeni ukuthi ngidinga imali, angida imali eyanele ukuba ngenze ukuhlinzwa kwalomntwana. Uhulumeni waseNamibia wabe usuthi uzokhokha, ukhokhele ukuhlinzwa kwalomntwana. Base befuna udokotela eNingizimu Afrika, bathatha umntwana bamusa eNingizimu Afrika. Ngenkathi befika lapho udokotela bamhlola, base bethi angeke senze lutho, ayikho into esizokuyenza, singakwenza ukuthi ulimi lubuyele emuva. Bathi hayi, buyelani ekhaya. Uhulumeni wayefuna ukusiza, wayefuna ukuthi anikeze ngemali khona kuzokwenza ukuthi kuhlinzwe umntwana. Bathi ayikho into esizoyenza. Sase siba nemvuselelo edolobheni elikhulu laseNamibia. Umama wabe sexhumana nomphathi wethu webandla kuleyo ndawo, wathi uyayibona yini le nkinga? Ungangisiza yini ukuthi ngihlangane nomfundisi wethu waseNigeria? Wabe sethi umphathi wethu kuleso sizwe ngeke ngize ngithembise. Umama wayeseqeqabeni ebandleni, nengane ikhona ebandleni, nolimi lungaphandle, ngisho neimpukane zizungeza ulimi olwalungaphandle. Angizange ngize ngisho ngitho leyo nkinga, ngathi egameni likaJesu othize akamemeze athi Jesu. Ngase ngathi noma ngabe yiphi inkinga onayo, ukuphulukiswa okwanele, ukuhlengwa okuphelele, ukukhululwa okuphelele ngegama likaJesu. Umama wavula amehlo akhe, wabheka ingane. Okokuqala empilweni yakhe, ulimi laselungaphakathi emlonyeni. Yonke into yayisilungisisiwe. Ukukhululeka, ngithi inkululeko. Zonke lezo zinkinga abantu abangakwazi ukuyixazulula, ngisho noma imali ikhona, uNkulunkulu uletha inkululeko kuwe namhlanje ngegama likaJesu. Baletha abagulayo ohlakeni lapho aye khona. Namhlanje ulana, uKristu ulana. Lapho ukhona namhlanje, uKristu ulapho. Buka uverse 56, kuverse 56 uthi, kwathi nomaphi lapho engena khona, emizaneni nasemizini nasemaphandleni, isemzinaneni, isemzini, isemaphandleni, lokho kuchaza yonke indawo. Baletha abagulayo ezicawini, bamncenga ukuba bathinte noma umphetho wengubo yakhe. Abaningi abamthintayo. Ubani ozomthinta namhlanje? Abaningi abamthinta.
Uma ngabe kukhona izoni zasuswa. Uma ngabe kukhona ukugula kwasusa. Uma ngabe kukhona ukuhlaselwa ngamadimoni, ukuhlaselwa imoya emibi, ukuhlaselwa imoya emibi kwasusa. Abaningi abamthintayo baphulukiswa. Ngabe uzwile uJesu Kristu onguye izolo, namhlanje nengunaphakade, usekhona ngisho namhlanje. Ngithi usekhona namhlanje. Igama lakhe linamandla njengaye. Bese namhlanje ngenkathi umthinta, ngizomthinta. Kuzoba khona ukungahluleki kwamandla akhe aphezulu empilweni yakho namhlanje ngegama lika Jesu. uMakru isahluko 16. uMakru isahluko 16 sibheka uverse 15. Wabe esethi kubo, hambani niye ezweni lonke. Uyazi ukuthi akufanele siye lapho manje singafinyelela kulo lonke izwe sibe silana abantu bayezwa njengoba silana amandla aloku kuthinta kwaphezulu azofika empilweni yakho ngegama lika Jesu. Hambani niye kulo lonke izwe nishumayele ivangeli. Yini ivangeli? Izindaba ezinhle ukuthi umsindisi uzokusindisa namhlanje. Izindaba ezinhle ukuthi umphulukisi wakho uzokuphulukisa namhlanje. Izindaba ezinhle ukuthi umhlengi wakho uzokuhlenga namhlanje. Uzohamba kule ndawo ukhululekile. Shumayelani ivangeli kuko konke okudaliweyo. Buka uverse 16. Okholwayo ababathizwe uyakusindiswa. Uma ngabe usukholiwe, usuzelwe kabusha, bese usuzwa. Uzoza kuleyo ndawo efanelekile ngoba sifuna ukuhlanganyela kanye nawe kuleyo ndawo ulungiselele ukubabathizwa. Loyo ongakholwayo uyakulahlwa. Yingakho ngikuncenga ngenhliziyo yami yonke ukuthi yamukela uNkulunkulu enhlizweni yakho, empilweni yakho, ngoba uma ngabe ungakholwanga uyakulahlwa. Ngiyakhuleka ukuthi ngeke uzulahlwe. Uverse 17. Lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngenkathi ukholwa, kuverse 16, usindiswa, uzalwa kabusha, bese lezi zibonakaliso ziyakubalandela abakholwayo. Ngegama lami bayakukhipha amadimoni. Amen. Amadimoni lawo okubambile ukhululekile namhlanje ngegama lika Jesu. Bayakukhuluma ngamazwi amasha. Lawo magama, lawo mazwi okuhlulela unkosikazi wakho, ukuhlulela abantwana bakho, ubathuka. Wonke lezo zilimu uyashayela besothize eyadlula phambi kwakho ngemoto, bese uyaqala uyamthuka. Usebenzise igama likaNkulunkulu ukwethuka konke, noma lonke lolo limo oludala, lolu limo olubi luzonyamalala. Lonke lolu limo owalithola kubaba nakumama, ubaba uhlale ekutshela ukuthi uyinja ngeke uzuphumelele, uyisiwula ngeke uzuphumelele, ufana nomama wakho. Manje usukhulule, usunengane zakho. Lolo limu olabhubhisa impilo yakho, lamosha impilo yakho, usebenzisa lolo limu ezinganeni zakho. Ulimo oludala luzodlula empilweni yakho. Ulimo olusha, ulimo oluvuselelwe, ulimo oluhle, ulimo
olunempumelelo oluletha isibusiso kubo bonke abantu, uzokhuluma ngolimi olusha. Uverse 18, baphathe izinyoka. Lokho kusho ukuthi noma ngabe yiphi inyoka ezama ukuza kuwena izizungeze kuwena njengoba yenza kumpostoli Pawuli, uzoyithatha uyilahle emlilweni. Zonke lezo zinto ezihambahambayo emzimbeni wakho zizolahlwa emlilweni namhlanje ngegama lika Jesu. Ngibheka uthize lapho, ngiyakuthokozela ukuthi namhlanje ukhululekile. Uma ngabe bephuza into enoshevu angeke ize ibalimaze, akekho ozokubulala ngaphambi kwesikhathi sakho, uzophila impilo ende. Ngikhuluma nothize, uzophila impilo ende. Nazo zonke izinto bekufanele zinqamule impilo yakho, yonke into isusiwe empilweni yakho ngegama lika Jesu. Bayakuphila, bayakubeka izandla zabo phezu kwabagulayo, bayakusinda. Othize lapho namhlanje uza kusinda. Yazi ukuthi masithi uza kusinda kusho ukuthi noma ngabe ikuphi ukugula. Ngangise kukhulumeni eLondon eminyakeni edlule, owesifazane owayengibuza imibuzo ngilo ethi ngiyezwa ngalezi imangaliso nangaloku ukuphulukiswa. Yini ukuphulukiswa? Yini bekubiza ngemangaliso? Khumbula ukuthi sasemoyeni engibuza imibuzo, wabe esethi yini yonke lena ngalezi zimangaliso. Ngabe ngisengithi izimangaliso ingenkathi amandla kaNkulunkulu ekuthinta bese uyaphulukisa, bese ngathi ngitshele ukuthi ngabe unokugula yini emzimbeni wakho. Wabe sethi bengilokhu nginalokhu isikhathi eside. Khumbula ukuthi sasisemoyeni, sasingafanele ukuthi sikhuleke noma siluleke, kodwa wayefuna ukubona ukuthi kuyini ukuphulukisa. Angizange ize ngivale ngisho amehlo ami ngathi ngegama lika Jesu kugula kuphuma emzimbeni wakhe. Wamemeza wathi yebo sekwenzekile, sekwenzekile. Ngathi ilokho esikhuluma ngakho mangabe sithi izimangaliso. Namhlanje ngenkathi ulapho sibiza igama lika Jesu, ukhululiwe. Bayakubeka izandla zabo phezu kwabagulayo, bayakusinda. Buka uverse 20. Kepha bona baphuma bashumayela izindaweni zonke, inkosi isebenza nabo, iqinisa izwi ngezibonakaliso ezilandelayo. Izibonakaliso empilweni yakho, izimangaliso empilweni yakho, ukuphulukiswa empilweni yakho. Iphuzu lesibili manje, amandla angapheli afunwayo okuthintwa kwakhe. Buka uMakru isahluko 7 sifunda uverse 32. Baletha kuye, fanele uzilethe kuye. Fane uthi Nkosi ngilapha, fane uthi Nkosi ngilindile ukuthintwa nguNkulunkulu. Baletha kuye isithuli esinamalimu, bamncenga ukuba abeke isandla phezu kwaso. Bafuna ukuthintwa, bakufuna kuye, bamncenga, bafuna ukuthintwa nguye. Kuverse 33 uthi wagudluka naso esixukwini. Ngenkathi uza kuNkulunkulu namhlanje, uNkulunkulu uzokuhlukanisa nesixuku.
ulokhu ugula kanye nesixuku, uNkulunkulu uzokhipha lo gwayi empilweni yakho, uzokususa esixukwini sababhemayo. Ulokhu uphuza lokhuya, abantu baze baphuze ngisho umchamo wabo. uNkulunkulu uzokwehlukanisa nesixuku sabaphuzayo, ngisho umchamo wabo, ngisho uphuzo oludakwayo ngegama likaJesu. Kunabantu abahamba ngaphansi kokuba izigqila zokuthakatha. uNkulunkulu uzokuhlukanisa naleso sixuku sabathakathayo. Namhlanje isimangaliso sofika empilweni yakho. Wambeka eceleni esixukwini, wabeka iminwe yakhe ezindlebeni zaso, wafela amathe, wathinta ulimi lwaso. Verse 34, wabheka ngasezulwini, wabubula, wathi kuso, Efatha, okungukuthi vuleka. Lelo gama likaNkulunkulu wabeselibeka emlonyeni wami, kufana nokuthi nombhobho othize uyakhuluma noma uyacula ngalo mbhobho, futhi lo mbhobho uthatha lelo zwi bese uyakhona ukuthi ulizwe. Ngiza namhlanje ngalo mbhobho kaJesu Kristu. Uyakhuluma izwi, ukhuluma izwi ngami, ngiyabeka kuwe, vuleka. Amehlo angaboni azovuleka, izindlebe ezingezwa zizovuleka, iminyango evaliwe izovuleka, namathuba empilweni yakho avaliwe nguSathane avuliwe namhlanje ngegama likaJesu. Buka uverse 35, zase zivuleka izindlebe zaso, wathukululuka masinyane umthambo wolimi lwaso, sakhuluma kahle. Uzokhuluma kahle, ubufakazi bakho buzocaca. Uma ngabe bonke abantu bezwa isimangaliso, sizosekwenzeka ngisho empilweni zabo ngegama likaJesu. Buka uverse 37, bamangala nokumangala, bathi wenze kahle konke. Kuphi empilweni yakho? Ngithi empilweni yakho, emzimbeni wakho, engqondweni yakho, namhlanje wenze kahle konke. Okungenzeki empilweni yakho, uNkulunkulu uzokuqondisa yonke into, wenze kahle konke. Akukho ngisho isicucu sesono, isicucu sokugula, isicucu sokuba isiqila esizohlala empilweni yakho. Wenze zonke izinto zaba zinhle kuwe. Kukhona isixazululo nempendulo siqhamuka ezulwini namhlanje ngegama likaJesu. Wenze zonke izinto zaba zinhle. Wenza ngisho nezithuli ukuba zizwe, nezimungulu ukuba zikhulume. Namhlanje ithuba lakho, lesi isikhathi sakho. U-Isaiah isahluko 35, ngifunda uverse 5. U-Isaiah isahluko 35 uverse 5, khona amehlo ezimpumputhe ayekuvulwa, ngisho nezindlebe zezithuli ziyakuvulwa. Uverse 6 uthi, khona unyonga luyakutshekula njengendluzule. Uzotshekula ngisho ubuyisishosha.
Awuzange uthi amen lapho. Awuthi ngibuyele eNamibia futhi. Saya eNamibia. Umfundisi uEbi owayeseNamibia ngaphambilini nomfundisi uAnyasodo wayekanye nami. Sasinaleyo mvuselelo, kwakukhona le ntombazane eyayishosha iminyaka ewu-12, wayezelwe kanjalo. Wayeseneminyaka ewu-12 ngaleso sikhathi. Abantu babelule izandla zabo ehlane emva kwaleyo mkhuleko. Iliphi igama engalibiza? Iliphi igama engilibizayo namhlanje? Nabantu kufane ube lapho uamen abamnikeza uma ngabe ngithi wena ongezwa, wena ongahambi, sukuma uthole isimangaliso sakho ngegama lika Jesu. Ilo amen abamnikeza ngalo suku le ntombazanyana eyayilokhu izishosha sukela ekuzalweni kwayo kuze kufike kulo mnyaka ye12. Angase ngimthinte, angizange ngize ngiye kuyena ngiyomnyakazisa ngokwakhe. Wasukuma. Ima kancane, mana kancane ngiqedele. Waqala wahamba, waqala wagijima. Iminyaka ewu-12 eyisishosha ngiyakhumbula. Umfundisi uAnyasodo wagijima emjaha ngaphambi kokuba bambambe. Kwakuyisimangaliso, leso simangaliso sizokwenzeka empilweni yakho namhlanje ngegama lika Jesu. Bese unyonga liyakutshekula njengendluzula, nolimi lwesimungulu liyakuhuba ngokuba ehlane kuyakugobhoza amanzi, nemifundlana kwahlongasibi. Namhlanje iphuzu lesithathu manje. Amandla angenamkhawulo okuthintwa kwakhe kabili. Amandla angenamkhawulo. Mayibongwe inkosi kungokwakho namhlanje. Amandla angenamkhawulo okuthintwa kwakhe kabili. kuMakru isahluko 8 uverse 22. uMakru isahluko 8 uverse 22. Bafika eBhethisayida. Usefikile kuwe. Usefikile emzinanini wakho. Usefikile ebandleni langakini. Usefikile kuwe njengomndeni. Ulapho uyabukela kumabona kude ngokwakho nomndeni wakho. Usefikile kuwe lapho ukhona namhlanje. Usefikile eBhethisayida. Base beletha kuye impumputhe. Bamncenga ukuba ayiphathe. Lokho kuthintwa kwaphezulu, lokho kuthintwa ngamazulu. Verse 23. Wayibamba impumputhe ngesandla, wayiholela ngaphandle komuzi. Ngikutshelile ukuthi lokhu wahlale ekwenza uyakuthatha phakathi kwesixuku sezoni bese wamholela ngaphandle komuzi. Uma ngabe esefele amathe emehlweni akhe, asimbuzi uNkulunkulu ukwenzeleni lokho kanjalo. Indlela yamazulu leyo, indlela yesimangaliso leyo. Noma ngabe yini emholayo ukuthi ayenze lokhu akwenzayo, uma ngabe ungaphikisani naye, lokho kuthintwa kuzoletha amandla angenamkhawulo empilweni yakho. Bese kuthi wabeka izandla phezu kwayo, wayibuza wathi ukuba uyabona utho na. Verse 24. Yabheka yathi ngibona abantu
njengezihlahla behamba. Ukuthintwa kokuqala akuzange kwenze konke, kufana nensindiso. Ukuthi usindisiwe, ukuthintwa kokuqala lokho akuxazulula zonke izinkinga zakho zesono. Uyabuya futhi ukuba uzongcweliswa, bese uba nokuthintwa kwesibili, ukubonelelwa kwesibili, bese yonke into izocaciswa. Bese wathi ngibona abantu njengezihlahla behamba. Buka uverse 25. Khona waphinde wabeka izandla phezu kwayo futhi ukuthintwa kwesibili phezu kwamehlo ayo, wamenza ukuba abuke. Wabesebuyiselwa, wabona wonke umuntu kahle, wonke umuntu ngokucacile. Lokho kucaca, lokho kupheleliswa, lokho kuhluka kwesimangaliso emphefumulweni wakho, emoyeni wakho, emzimbeni wakho, kuza phezu kwakho namhlanje. Kuzokwenzeka. Amazulu alindele, uKristu ulindele ukuba akusindise, ulindele ukuba akuxolele, ulindele ukuba asule zonke izono zakho. Uma ngabe ilindele, nawe ulindele, insindiso izofika. Umphulukisi wakho ulindele, amazulu alindele ukuba akuphulukise. Lokho kuthintwa kwamazulu alindele manje ukuba aguqule isimo somzimba wakho. Uma ngabe ulindele, nawe ukuphulukiswa kwakho kuzofika. Kuzoba khona amandla angenamkhawulo, amandla akhe angeke angaphumeleli namhlanje. Kuzoba khona ukungapheli kwamandla akhe. Lawo mandla angeke azangaphumeleli empilweni yakho, ngeke ame empilweni yakho ngegama lika Jesu. Kuzoba khona amandla angenamkhawula. Noma ngabe yini izibopho, noma ngabe yini izinkinga, noma ngabe iziphi izono, noma ngabe zinkulu kangakanani, zijule kangakanani, ukuxolelwa kuza kuwe manje. Insindiso iza kuwe manje. Noma ngabe ubani, ngabe ulo wesilisa, lo wesifazane, leyo ntombazane, lo mfana, noma ngabe ubani, uyakubiza egameni lika Jesu, uyakusindiswa, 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 uyakusindiswa. Namazulu azoba nokubhalwa ukuthi namhlanje usindisiwe. Amakhanda agebisiwe, amehlo avaliwe, isikhathi sakho sesifikile. Amazulu ebelokhu ekulindile, uKristu umsindisi ubelokhu ekulindile. Uthe akafuni ukuthi uhlale ungasindisiwe, akafuni ukuthi ukwahlulelwa nokulahlwa namandla esono ukuthi akubambe ube yisiqila. Ufuna ukukusindisa manje. Ulindele. Ngabe ulindele? Ngithi ngabe ulindele? Uma ngabe ulindele ukuxolelwa, ulindele insindiso, ulindele ukuba uguquke, ulindele ukuba akuthathe akukhiphe esixukwini sabantu abaphila ezonweni zabo, uthi Nkosi, ngifuna leyo nsindiso manje eyami, wafela mina. Noma ngabe ukuphi, phakamisa isandla sakho. uNkulunkulu akubusise lapho, uNkulunkulu akubusise lapho. Phakamisa isandla sakho, uthi Nkosi, namhlanje usuku lwensindiso yami, ngaphandle, ngaphakathi, kumabona kude, ebandleni, yonke indawo lapho ukhona, kuyo yonke amazwe, insindiso ikhona manje engeyakho. Phakamisa isandla sakho. Uma ngabe uphakamisa isandla sakho, sukuma ume ngenyawo. Izimangaliso zensindiso zizofika empilweni yakho namhlanje ngegama lika Jesu. Kumabona kude, mngani,
lesi isikhathi obulokhu usilindile. AmaZulu ebelokhu elindele lokhu ukuthi wena namhlanje uzophakamisa isandla sakho lapho ukhona. Sukuma lapho ukhona. Kulo lonke ibandla, kuso sonke isizwe kusona, sukuma ume ngeenyawo. uNkulunkulu okuyo yonke indawo, okwazi ukwenza konke, uyakubona lapho ukhona, uzoxolela izono zakho. Ngiyakuhalalisela, AmaZulu azobhala igama lakho. Ngithi AmaZulu azobhala igama lakho. AmaZulu azobona ukuthi AmaZulu ngoba elindele wena, namaZulu nawe ulindele AmaZulu anginikeze uguquka, anginikeze insindiso, afike empilweni yakho. Umuntu oyedwa ngabe uthi amen lapho. Ngenkathi uma vula umlomo wakho utshele uNkulunkulu lapho ukhona, Nkosi ngiyakubonga ngalolu suku. Lolu usuku lwensindiso yami. Uzongithatha ungikhiphe esixukwini, ungifake kubuwena. Nkosi, ngiza kuwe, mtshele. Ngiyazinikela impilo yami kuwe, mtshele. Ngiyakholwa wafela mina esiphambanweni saseKalvari, mtshele. Ngiyakholwa uyangisindisa manje. Thatha zonke izono zami, ngixolele zonke izono zami. Ngiyamukela, ngiyakholwa, ngiyavuma ukuthi manje ngisindisiwe. Makwenzeke empilweni yakho ngegama likaJesu. Gcina isandla sakho phezulu, qhubeka ume ngezinyawo. Ngiyakhulekela manje Baba, egameni likaJesu. Uyasithanda wonke umuntu ukuthi waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuba ifele wonke umuntu wesiphambanweni saseKalvari. Manje ngenkathi bonke laba bantu ngokwabo beza kuwe, angeke uze ubalahlele ngaphandle, angeke uze ungabavumi. Basindise bonke manje ngegama likaJesu. Baxolele zonke izono zabo ngegama likaJesu. Bhala igama labo encwadini yokuphila, impilo entsha, ukuyiphatha okusha, ukuziphatha okusha. Impilo kaKristu mayifike kuyo yonke inhliziyo, kuyo yonke impilo, njengamanje ngegama likaJesu. Siyakubonga Nkosi. Amandla okusindisa angeke azangaphumeleli. Amandla okusindisa awanamkhawulo. Lawo mandla okusindisa awana kuphela. Ngiyakubonga Nkosi, sekwenzekile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. Mayibongwe iNkosi. Ngithi mayibongwe iNkosi. Amandla afika kuwe, amandla angapheli eza kuwe, amandla angenamkhawulo, angenakuvinjwa eza kuwe manje ngegama likaJesu. Amandla angenamkhawulo azosusa konke ukugula, yonke inkinga, konke ukuhlushwa, kuphume empilweni yakho ngegama likaJesu. Ngikunikeze ubufakazi obuningi ngenkathi yentshumayelo manje, ithuba lakho. Emva ko amen wokugcina zibheke, uzothola amandla akhe angahluleki, angapheli, angenamkhawulo, azobulala, asuse konke ukugula, ubuthakathaka, ukucindezelwa, ukuhlushwa,
kuphume empilweni yakho. Ufuna isimangaliso samandla ukuba kuthinte manje, phakamisa isandla sakhe sodwa, ubeke esinye isandla lapho unenkinga khona. Baba, egameni lika Jesu, uthe unguNkulunkulu awuguquki. Nayo yonke into wayenza uyenzela abanye abantu ngesikhathi esedlule, uzoyenza uyenzela wonke umuntu njengamanje. Nkosi Jesu, onguye izolo, namhlanje, nengunaphakade, akukho ukuguquka emandleni akho. Uthe nginawe kuze kube sekupheleni komhlaba. Bonakalisa lawo mandla njengamanje ngegama lika Jesu. Konke ukugula, konke ubuthakathaka, zonke izibopho mazinqanyulwe, maziphume ngegama lika Jesu. Yonke ingxenye yomzimba wakho sukela ekhanda kuze kufike ebhozweni wakho, konke ukugula, bonke ubuhlungu, zonke izifo maziphume ngegama lika Jesu. Amehlo angaboni mawavuleke, izindlebe ezingezwa mazivuleke, labo abangakhulumi mabakhulume, konke ukuvuvukala makususwe, yonke intaba mayisuswe ngegama lika Jesu. Izifo zesikhumba, igazi, izifo zenhliziyo, yonke inhlobo yokugula, yonke ingxenye yomzimba wakho makuphulukiswe ngegama lika Jesu. Nkosi, yonke indawo manje, qinisekisa izimangaliso zamandla akho. Kwenzekile. Igama lika Jesu selikwenzekile, sekwenzekile. Amandla kaMoya oNgcwele asekwenzile, sekwenzekile. Namandla adalayo kaBaba wethu osezulwini asekwenzile, sekwenzekile. Nkosi, yenza isimangaliso, ukuphulukiswa, ukuhlengwa kubonakale kuyo yonke impilo. Ngiyakubonga Nkosi ngoba ngiyazi usukwenzile. Ngegama lika Jesu ngiyakhuleka. Zibheke isimangaliso sakho silapho.